Izindaba ze-Insimbi News uzethulelwa emoyeni ubongeka wakamkhize. Isikhathi u-10 o'clock ekseni. Sekuphinde kwahlwa emini esizweni samaZulu njengoba sekungena umbiko wokukhothama kwendlunkulu yesilo samabandla. Umama uSishiyiwe Mantombi Dlamini wakwaZulu. Umama ukhothama nje isizwe samaZulu besisazilele ukukhothama kwesilo samabandla esikhothame ezinyangeni ezimbili ezedlule. Kwezemidlalo, amaZulu abukeka enesasasa elikhulu njengoba ebonakala eqhwakela esiqongweni se-PSL log. Lokwenzeka nje amaZulu njengoba eqeda kushaya iCape Town City ngamagoli 5-1. AmaZulu njengamanje ahleli isibili elandela iSundowns bahlukaniswe iphoyinti elilodwa vo. Lezi bekuyizindaba ze-Insimbi News. Mina ngingubongeka Mkhize. Ezilandelayo uzozithola makugamanxa ihora leshumi.